Angomkele kwisizini entshashayo eKhumbule Ekhaya mbukeli. Kulonyaka eKhumbule Ekhaya kuba iminyaka eyi-18 isemoyeni. Le minyaka izikhumbuzo sokuthi sibuyaphi. Ukugubha lokho sizoke sithi ukunyusa izinga. Kule sizini sikulethela indaba ezokufudumeza ezibilini zakho. Siyaxolisa bomkhulu. Ngathukutheli. Kodwa uyakuphika kwesitawuko. What family? You are my family. What happened to you? Hona le ntwe kholo tlo etsahalang ka lebakeng la ntwe ho tla mama stress awungixolele mama ukuthi isimo somhlaba Izinyembezi zenjabulo Mina ngingasho ukuthi kanye ney'ndodla zothando. Ngiyabonga ukuthi ngimtholile kubaba. noma ngifa ngifele ekhaya Hlala nathi njengoba siqhubeka nokwakha umlando omusha nongalibaleki.